Hello ma unjani? Ngiyaphila. Imini Sengshilo. Hayi ngihleli kahle ma eRes. Yebo ma yonke into ihamba kahle. Ngiyaphila nini ekhaya? Okay. Ngiyajabula mina niphila. Manje ngicela ukukuhlupha bandla kancane. Njoba wazi ma ukuthi isikhathi se-exam manje esikoleni kudingakala imali ye-DP ukuze ngizokwazi ukubhala ama-exam. Ma i-DP into oyikhokhelayo mase uyangena-ke kwi-exam ukwazi ukubhala. Manje ezinye iy'ngane ade zihlanganisile i-DP manje-ke mina mewukuthi angilokhu nje angikhokhi then ngeke ngikwazi ukubhala obvious ngeke ngikwazi ukuthi ngiqede le degree ma. Hawu ma ngiyazi ukuthi izinto ayihambi kahle ekhaya kodwa ngiyanithembisa njengoba ngifunda ngenzela kona ukuthi nginikhiphe otakwini. Yebo ma. You-2,500. Yebo ma. Ungangifakela ebhenki ayikho inkinga. Ngiyabonga. Wema ngizonihlupha nje futhi okugcina ekupheleni kaNovember ma ngizodinga imali ye-pens down. I-pens down ma ila suku usukhokhela sona-ke isitifiketi ukuthi sikwazi ukuphume ngikwazi nokuthi ngiyo-grade. I-pens down you knew 4,000. Hawu ma kodwa nje niyahlukanisa istokfela end of November. Ngiyabonga kakhulu-ke ma. Ngwani. Ngiyabonga-ke ma. Suyosala kahle-ke ma ngisaya e-library. Ngiyabonga.